Hey, wow, bashani, ushana kushubile, ubashana kusolakala ngathi sekuvele kwaqhuma onkulu, ubashana kwashuba, ubashana. Ubashana emhlasini, ubashana indawo ekoverelem, ubashana. Ubashana omakhelwane beswe. Esamula insimbi yomlungu, ubashana yasho kanye ubasha. Ubashana bathema becheka ukuthi hayibo. Ishaphi lento? Mabeqalaza yonke umuntu usephumile. Hayi. Lapha kaMakhosi kwathulakala. Ubashana mabefika hawo. uMakhosi usesibhekise ngakuyena isibhamu kwashuba ubasha. Akwaziwa ke ubashana ukuthi kwenzakaleni indaba yaMakhosi ubashana. Isangoma sakhona ko Verulam ubashana. Noma ubashana siphambanise ithako ubashana siphambanise amakhubalo. Wathi wamthiwa sisi ungawuhlanganisa u6 no17. Wathi hayi ngifuna ukubona ukwenzakalani kanti lizomqhumela ibhomu ubashana. Noma khona bamphambanisela uMakhosi ubashana. Noma naye kule career ayithatha sebebaningi manje abantu abacomplainayo ukuthi ngathi izinto ayihambanga kahle uMakhosi. Mhlawumbe abanye sebeyamsabisa ngomphambanisa nemvula. Usekhathele ukulindela ukuthi bangishani novela wathi hayi angivele ngibenzele ifavor. Ngivele ngikhiphe kanje. Amanye ama-career ayinkinga umshana nale lithi manigule bese ngicabanga ukuthwasa. You guys must think twice. Akukho ukubambisana ezweni ubashana esasosho lonto ubashana basoba. Hey lo. Go player 2 guys. Ay kubi ubashana. Kubi ubashana akukho ukubambisana ezweni.